Phela-ke ngalesi singisi sabo babiza umkhwenyana nge-son-in-law. Uyabona nje kuzomela manje ngiqale ngikhuluma isingisi no-AJ. Yeah, ingakho ngilolonga nje. Ungakhohlwa phela ukuthi phela ngesingisi bathi umkhwenyana is-son-in-law. Kufake ekhanda lokho. Zinhle lezi imbali. AJ, sengathi injabulo yakho ingaqhakaza njengazo lezi imbali. Wena Lila, sengathi ungahlala uphila umuhle njengalezi imbali. Anti. Yima kancane, bamba la. Ngenani. Namukelekile la. Khalani nini? Madedele bangene. Ngenani. AJ, singasakha isithombe. Sizobonisa abanye ontombo. Yebo. Hey, khalani nina. Nethuba lodwa nje. Hey. Elokuthi ngishuthi isithombe sodwa. Sezwana? Asifuni ama-selfie noma ngabe yini, ha? Kulungile, kodwa kumele uthathe isithombe. Batha! Hey, Batha! Yebo anti. Ngapha. Woza la. Lila, ubhuti omdala sefikile. Wena ungakhathazeki ngalokho. Thatha leli plate bese ubuya la, ha? Usheshe wena, mantombazana. Benifuna isithombe ngithi, letha la iphone. Awu mina ngikhohliwe. Hayi bonina, nithi nifuna isithombe kodwa niphethe namafoneni. Batha, Yebo. uyiphethe ifoni yakho ngithi. Nansi la. Yebo. Shesha kusithatha isithombe. Shesha. Kulungile. Sikahle. Lila, woza na uzoshutha. Cha, ungaqhubeka kulungile. Lila woza bakithi sithatha isithombe no-AJ. Na kumele ube khona kulesi sithombe woza. Moyizela kahle. Hey, asimoyizele nsonka. Uzokuyomsebenzela ehhotela lakhe noma uzohamba uyohlala kwakhe noma mhlawumbe khona okunye ozokwenza. Cha, lutho nje angeke ngikwazi ukuthi ngiwuthathe lo msebenzi. Ngoba Ukuthini? Bengimele ngabe ngishadile leya ndoda. Bengimele ngabe ngingathatha umcebo wakhe wonke wehhotela, kodwa manje sekumele ngimsebenzele. Cha, angivumi. Kungcono nje ukuthi ngivele ngihambe ngiyohlala naye. Angiqondi kungani kumele ngiye lapha yana, yazi ngidinga isizathu esiqinile. yazi ngathi into ilapha phambi kwamehlethu kodwa thina sibhizi sibhekana nayo yonke indawo. Ini Ngiqonda ukuthi awunaso isizathu. Awunaso? Usisi wakho Lax. Uma kodwa lapha endlini angithi awakakhi naye ubudlelwano obubalulekile akunjalo? Uzomsebenzisa nini yena? manje yena kumele ngiyenze ngalokho. Buka, Shwetha. Kuyo yonke into enzakalile. Bengalona yedwa icala ka-AJ noLila. Kodwa Lakshmi wenza isithembiso kuwena. Wathi uzokwenza lokhu nalokhu, uwenzeni ngalokho? Hamba kuye kuyena. Sebenzisa yena ke ukuthi ungene endlini. Kulula kanjalo nje. Anti, hayi nizohamba mina ngiyolanda amanzi. Ngobani, ha? Kanti asiyena umakoti omusha. Ngizokwenza yonke into, ha? AJ, nawo amanzi ungaphuza. Uzozizwa ungcono kakhulu. Lila, uyawafuna nawe? Cha kulutho. Kulungileke. Bhuti omdala. Ngabe imoto yakhe yakwazi ukuziqhuba? Ikwazi ukuhamba ngaphandle komshayeli? Kwenzakalani? AJ uzivakashelela ekhaya. Hambani noma enzele itiye ngokusheshsha. Hambani ngiyeza nami. Ngiyeza. Batha. Awusho, yini lo iqolozele kangaka? Usibali wakho uyajuluka kakhulu, ha?
Yini? Hamba manje umphephetha. Yeah. Hamba shesha. Cha kulungile. Mphephethe. Uzokwenza lokho akunenkinga. Awubuke kahle bhuti omdala. Yabona ngiyabona uyajuluka kakhulu. Uphephela phezulu uyagijima kodwa awusizi. Ingakho ngibona ukuthi ngcono ngikusize mina. Kulungile. Bhuti omdala, bengicabanga ukukutholela isikibhe esilule esipholile futhi. Khona uzokwazi ukuthi nawe uhlale ukhululeke, yabona? Hey. Thula wena. Uthini ngempela? Lila, Rivati. Hawu ufike nini angikubonanga. Awusibonanga ngempela? Cha bo. Hawu ngoba uAnti esamukele kakhulu kangaka nje. Mina bengicabanga ukuthi wonke umuntu wale dolobha uyazi ukuthi sifikile. Yini? Hayi khuleka. Awungitshela uphi ubaba ngempela? Usaye emarket uzobuya maduze. Mina bengithi AJ bengithi ngena ngaphakathi uyogeza ubuso bakho ngamanzi abandayo. Lila lalela lokho ngizokusho. Thatha uAJ uhambe naye niye ngaphakathi, Ugeza izandla nobuso ngamanzi abandayo uzozizwa ungcono kabi. Thina senza njalo la. Hey lalela. Le afene segumbini lakho uqiniseke uyicofa kahle, Rivati, kunamathawula ahlanzekile asekhabetheni athathe umnike wona, Yebo. Ngena ngaphakathi AJ, Ungeza ngapha ke bhuti omdala. Boss, asambe. Uyazwe ngiyangicika, lokho khuluma umbhedo nje. Kalindi. Oh, usufikile. Siyayibonga inkosi. Kunini ngikulindile kade ukuphi? Bekune traffic lapha ningakho ngibelethe. Khohlwa lokho. Rivati kamero lami. Hayi kumnandi yazi nje kuba lana. Lila. Likhulu kangakanani kokophi? Ngiyacela Lila likhulu leli kokorosho liqoshe. Rivati, kanti yini inkinga yakho wena ikokorosho lela kulona dinosaur? Ngiyithanda ngempela lento. Ayi awuvuki igwala, ima ngisuse. Ungalibuki vele uliqoshe nje. Yebo ngizolisusa. Wena uyabonakala ke nje ukuthi awukazi ulibula lekokorosho. Hlahlela ngizolisusa mina. Rivati, bhekake. Awu. Uxolo bandla, uxolo. Ulimeleni? Hlala phansi, Awu, hlala phansi. Hawu, ubona nje. Awume. Phuma. Ha, kodwa nje. Phuma. Kulungile. Umzuzwana nje. La isekhaya la, ikamero lami futhi leli. Manje uzongikhipha nala futhi kanjani nje? Awu Hitler wena. Uthini? Uqeda kuthini? Lila. Yini? Ngiyaxolisa kodwa empeleni lokho Lila kushilo iqiniso. Uma ungqubuzekile ekhanda wangahlikihla kahle uzoba nepopo. Lama frame. Ulila uyena ayifakile. Ulila wayehlala efuna ukuba umlingisi esakhula. Futhi Ulila wayehlala ethola imiklomelo esesekolleji isithombe sakudala lesi. Wonke umuntu wayehlala emhalalisela wayejabula kakhulu. Na kanjani uzoyithola indondo? Chwepheshe kwezokulingisa. AJ, udadewethu umuntu olungile. Futhi akayena umkhohlisi kanye nomqambimanga. Ngoba
Angikhumbuli noma ngathunjwa noma cha, angikhumbuli lutho. Kodwa udadewethu akasoze akutshela amanga. Eqinisweni ngithemba ulila kunokuba ngithemba mina. Umzuzwana nje. Kanti lesi sithombe ngithatha ngesikhathi ngenza ipastry yami yokuqala ukuyibungaza. Ipastry yami ibimbi kakhulu, uyazi ibinganambitheki. Kodwa ulila uyidle yonke eyedwa wayiqeda. Uyazi ngobani? Ukuze mina ngingadikibali. Thina simthanda kangaka ulila. Kufanele ulibambe ucingo manibalekile. Cha, kulungile. Ngicela ubambe ucingo. Mhlawumbe into ebalekile kulungile ungalibamba ucingo. Ngiyazi ukuthi uthenga ngiphume lana. Kodwa uAnto ngicelile ingakho ngifikile ngakunikeza ijuice. Wena awukwazi ukuhamba kahle. Uhlale njalo uphuma eceleni. Yini inkinga yakho? Hlala la. Hlala phansi. Hlala. Aw. Ulimele kuphi? Unyawo lami. Yini kubhlungu kakhulu? Cha, angikahle. Awuthi ngibone. Baba. Mina ngizobuya ngize. Baba. Cha. Ngiyacela ungangena. Baba, mina ngizohamba ngesizwe auntie.
DJ uma ngabe ngisho kuthile ingabe uzodinwa? Cha ungaqhubeka. Lokho nje uyayinakekela indodakazi yami. Mangibona lokho kuyangijabulisa. Ngisho ukuthi njengoba umshado wakho wenzeke kungalindelwe kodwa uyaqhubeka uyamnakekela. Lokho kusho kukhulu ngempela kumina. Njengoba uzile nje namhlanje emzini wethu benginesiqiniseko sokuthi uLila wami uzojabula ekhaya lakho. Mawubaba nje usuke ulindele kodwa komkhonyana wakho. Kungani ngisho konke lokho mana ngiyabuya. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.